Ngiyabingelela eSouth Africa yonke enhla nasezantsi. Ngizothanda ukuzalisa kakhulu ukuthi mina ngibani, ngingowabani, ngidabuka kuphi. Igama lami nginguMadliwa, ngingowakuzwayo. Ngidabuka le endaweni zaseNquthu, endaweni yaXabanyawo, esigodini saseNtanyeni. Sanibonani, usiyabonga lo bingelelayo kaMcuno. Ngisuka khona le nami eNquthu. Indawo engiyakhele kuseNtanyeni. Thina singabafana bakaMuhle. iCD yethu esikhiphile kulonyaka. Isihloko sithi elamanqama. iCD le sizonlalelisa yona. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngayithokozela kakhulu. iCD abafana bakaMuhle isihloko sithi elamanqama. Enengoma zehawu mabe ukuthi mhlambe uyinsizwa yawenu iphinde ibe nazo ezokujabula, iphinde ibe nezothando futhi. Le CD le inengoma ezu12. Ngoba seshilo ngimfowethu ukuthi uyithola ingoma yehawu, uyithola eyokujabula mangabe mhlambe ukuthi umuntu ofisa injabulo, uyithola futhi la ujabule kuze kweqe. Engifisa besenzele khona abathanda umculo wamaskandi ukuthi besupporte beyithenge iCD yethu ingahlali ezitolo eshalafuni. Engifisa futhi bekwenze ukuthi bengasebenzisi kakhulu lokhu mhlambe ukulapha emgwaqweni, uthi uyathenga lapha yabona ukuthi bengene nje ngaphakathi ezitolo lapha bebone kahle emaklasini khona abakufunayo. Okunye mabe ukuthi mhlambe uyayifuna iCD ungaxhumana nathi mhlambe emafonini kanjalo uyizele mathupha wena. Mhlambe mayingekho kithi sizokutshela ukuthi mhlambe siyatholakala ezitolo, uye ezitolo. Kuyoba buhlungu mabe sifika usuyithenga lapha ngoba mhlambe ngiyacabanga ukuthi njengomculo sekunesikhathi ulele phansi. Sibonile kuhambe omgqumeni, wavuka umculo omgqumeni, wahamba obani uyavuka umculo wabo. Ngicabanga ukuthi njengathi siqhamuke nokunye okuhlukile, akekho umuntu oke waqhamuka nale style sikaMuhle. Izotholakala iCD kizo zonke indawo mhlambe ethengisa umculo wesintu, kumakholathoni, ku-YouTube, kizo zonke nje indawo izotholakala. Mayefuna izothola khona. Nakuthina futhi izotholakala iCD. Abantu bazothatha nje amanamba bekwazi ukuthi bexhumane nathi, thina sizobalethela thina mathupha indaweni lapho abahlala khona. Sirekodile iCD le kuMashina Production Music. Umuntu esebenzisane naye usunqubile ezidingini, saphinde emabhekini asebenzisana noSiyabonga noMasokadlana. I-keyboard umuntu esebenzisane naye uVuma Mazibuko, kwasukuthi ibasket kwawucela uMusa Zuma, uyena umuntu akade eshayela ibasket. La enkosini sathola umgwenya Chonco esebenzisane kakhulu naye ukuthi asishayele inkosini. Edeskini umuntu akade sihlanganisela uThamsanqa Sibiya. La kubafana bakaMuhle sizoze sibize ngabafana bakaMuhle ukuthi sithande uShuni ekade ushaya ngalesi yasikhathi. Kushuthi nje kusukela sikhula uyena umculi ebesimlalela ngaleso sikhathi leso. Yebo bebekhona abanye abaculi kodwa sithandela uShuni wakhe. Ngokufisa nathi bisifisa ukuthi sigcine mhlambe sisebenzisana naye. Awangenzeka ke wasishiya ngaleyo ndlela asishiya ngayo. Sasithi ke nathi ngabe sithola amandla siyoqhubeka futhi siqhubeke la ayigcine khona. uMuhle kimi ube ubaba omncane ngoba ngize ngathanda istyle sakhe kwakuthi mhlambe ngaleso sikhathi akazange azagcine evelela la emjibeni amaskani mhlambe babe yobona abanye
ngisebenzisana naye ngishaya inyawo wathola ngathi besibafishane-ke washeshe washiya. Nami ngithe mangikhula ngase ngiwuthanda umculo ngase ngithi angihambe ezinyathelweni zakhe ngoba phela wakithi. Kuthe ukushona kwakhe-ke umuhle ngabe sengikhuluma nendoda yomgqumeni ukuthi nganjani uma ngabe mhlawumbe ngigcine ngidlalela yona ngoba bekuyinto vele bekwabantu ababodwa vele nesitayela sawo nesicishe esifana kade bedlala. Hhayi nebala-ke ngadlala le ndoda ngo-2009 kade nayo futhi izosheshe ikhangelana lapha emhlabeni. Sithanda ukuyibongela kakhulu kuyini bathandi bakaMaskandi. Sicela ukuthi nisupporte ngendlela okuyiyona ngoba nathi sinithanda. I-CD iyatholakala ey'toro, izotholakala ey'toro kuzo zonke ezobe ithengisa umculo kaMaskandi. Thank you.